Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Iholiday nomndeni nabantwana bakhona Musa Mseleku yena ubehlelela amakhosikazi kodwa ngoba ingane zikhona bahamba bonke. Uma yeni akathanda ukuhamba ngoba uthi unengane encane obanzi obesemncane ngalesi sikhathi noma ngabe futhi naye uyobe ephethe ingane encane. Bayahamba-ke uthi ubaba uMseleku akazubatshela ukuthi ubasaphi i-surprise, bathi hayi ubheke-ke le surprise-ke engabe sezikhala kuwe. Bahamba before bangene ey'motweni, umamkhulu umile la uthi ubaba uMseleku umamkhulu aka-drive. Phakathi uthi uhamba nobaba uMseleku, uma efuna ukuhamba nobaba uMseleku ungena noma yiphi imoto kodwa ezoshayelwa omunye unkosikazi, yena angeke adrivele omunye unkosikazi. Engangena noma yiphi enye imoto noma ahambe no-husband wakhe amthola engashadile. Kuyahanjwa-ke uma ngabe lapha besesefonini angazi ukuthi bekumayelana nani, kodwa-ke bahamba. Nje uma befika-ke indawo yokulala engathi abaneli kahle, kwase kuba ukuthi ubaba uMseleku uya kumakhumalo ukuthi umcela ukuthi ashintshe ngoba manje lana uma yeni noma ngabe bona baphethe ingane ey'ncane, so badinga i-room ezokwazi ukuthi belale kahle nabantwana. Umakhumalo-ke acela ukuthi abe kanye ney'ngane. So nje lana uma befika kuma-activities akhona, uMacele nomakhumalo bebejabulile. Kahle nje uma ngabe nomayeni bebengathandi ngokuthi iy'ngane-ke zincane abakwazi ukwenza ezinye izinto. Nakho umayeni esesala ney'ngane, uma ngabe yena esehamba-ke eyojabula kuthi uMseleku uyabona ukuthi uma ngabe akekho right, kodwa okwamanje usazonaka laba abajabulile. Mase-ke ebuyela-ke uma ngabe embuza ukuthi kwenzakalani. Uthi uyabona ukuthi umakhumalo noma mkhulu bayabuka ukuthi wenze njani ngoba uma ngabe uyabonakala ukuthi akajabulile. Kufika isikhathi-ke la sebeyodla-ke isidlo sasebusuku, sebeswenkile-ke bonke-ke badla-ke bahlala. Kwase kuvela indaba yokuthi kunomunye womndeni wabo obamemile uyashada umshado isithembu, kodwa manje ukuthi engathi khona omunye unkosikazi osalayo njengoba ethatha omunye. Uthi nje uMacele angiyilapho angiyi. Uthi umayeni mina vele-ke nginengane encane angizukwazi vele ukuya. Kube nento-ke athi umakhumalo nathi masifika akubanga bonke abasisaphotha, kodwa ngoba kwakuyiphupho likaMseleku noma i-decision kaMseleku ukuthi ashade, abanye-ke basisaphotha. So unalo mbono ohlukile ukuthi siye. Wathi uMacele yima-ke mawuthi thina, kulowo thina ubala nami. Nini imbono uMacele ukuthi uma icasukile into engayithandi uyashesha ubonakala. Wathi ubala nami njengoba nje ngithi angiyi full stop. Umakhumalo wathi phela bamkhulu ngoba ukuthi usukhulumile akusho ukuthi angisezukwazi ukubeka umbono wami. Wasithi uma mkhulu khona yini vele thina sesihlezi simenywa kwisithembu kuphela, ayikho enye bengicela ukuthi umamkhulu asibuzele la kubaba uMseleku isikhathi manje ngempela isithembu hayi uyasifunza sona ku-social media. Hayi uze athi abhale ukuthi khona enye ipost nje engiyibonile ukuthi ubhuti oshadile unkosikazi oyedwa nobhuti oshade onesithembu, uma lona omunye ne-depression uyoba nemicabango yokuzibulala ngoba enonkosikazi oyedwa. Kuvela imibuzo emnjalo. Niyabona le assignment yaMseleku uyazama ukuyiphusha, thina siyayithanda ishow yabo, siyayibona into abayenzayo futhi siyabajabulela ukuthi uma beney'nkinga bayayixazulula babe umndeni oqhubekayo. Kodwa nje sithemba kusona sokufuzwa abantu.
Asifunze abantu bazosithanda ngoba bebona ukuthi uhlobo lwempilo abangakhona ukuyiphila ngaphandle kokuthi sengaze kupreachwe kube nama-post awu-100 noma awu-1000 athi isithembu sihle, isithembu siney'thelo ezinhle. Siyadlula-ke lapha athi umamkhulu, yabo umamkhulu unayo ukubhuqa kanti thina sesilokhu samenya nje ngezinto zesithembu kuphela. Why? Hhayi-ke athi ubaba uMseleku ngoba-ke umamkhulu useshilo ukuthi akayi. Noma yena uthi unengane, uye ozobamela ukuthi beyamakhosikazi akhe abayi. Guess what? Makhumalo wafika-ke vele makuyizwi likababa angikwazi ukuliphikisa njengenjwayelo. Angikwazi ukuliphikisa, asizukuya ngoba vele uthi uzokumela, uzosimela njengobaba wala ekhaya. Kwase kuba nomzuzu-ke lana umamkhulu usephumile, bahleli-ke sebebathathu. Kuyabuzwa ukuthi baba ulalaphi namhlanje? Hawu, uthi ubaba uMseleku awukabuzwa yena lowo mbuzo ngoba bebephumile bewumndeni bayahamba baze bebuye. Makukhona umamkhulu uzobe nje ekamamkhulu. Hawu, pho yindaba bengahlukanisi ukuhamba kube umamkhulu, umayeni, umakhumalo, umangabe kanjalo. Kumane kuthiwa akekho ngoba uhambe nomangabe, behambe kanye naye. Hayi bo, mina ngiyahleka ngoba phela into engizwe kwi-TV show, hhayi ngoba kunjani ukuthi bahamba no-husband wabo, kodwa u-husband wabo-ke nje abazukumbona ebusuku, kodwa uzobe khona lapho asuke bekhona. Yo, washo uMseleku wathi awubuze lowo mbuzo nje, kuyaziwa futhi bonke bayak-understand-a. Hhayi ukuthi bayak-understand-a, kumele bamukele ngoba phela yikho into abazoyisho. Hhayi ukuthi bayak-understand-a, phela kube bayak-understand-a ngabe nje bavele bengawubuzi nombuzo ukuthi uzoyaphi. Yo, umamkhulu akaxegisa ama-terms and conditions akhe ngoba phela ngempela uma behambe u-5 days usho ukuthi nje yena uthi lo 5 days yimi oshade nomyeni ongashadile. So nizombona ngey'khathi enimbona ngazo, kodwa umyeni kabani? Wami, mamkhulu. Yileyo phela into ngoba mbeka uma behamba u-5 days yini ezovimba ukuthi hathi umamkhulu, hayi kuyashisa namhlanje, yabo nje into efana naloyo. Nina phumani ey'ndabeni, yazi sengiyasaba guys, angisakhululeki mina noma ngikhuluma nge-TV show lobo ngizwe nje kuthiwa ubani limlahlile icala ukuthi angazi ukuthi wenzeni yena, kodwa nje kuthiwa ukhulume ngey'ndaba zabantu nobona bajabulile kuthiwa nje ayiyeke iy'ndaba zabantu. Kanti manje iy'ndaba zabantu ziyafana ne-TV show, i-reality show edlala kumabonakude. Uma kuyindaba zabantu pho basuke beyenzela bani? Sekuba yindaba zabantu. Uma kuyindaba zabantu uma beshutha basuke beshuthela ukuthi kube njani ngoba phela uphumelelo kwale TV show ukuthi nabantu abayibukayo. Manje kuthiwa sibuke sigcine ngokuthi siyibukile, sinikhumbuza ukuthi nani niyibuke ngo-8, niyibuke ngo-9, iyashisa le show singasaxoxa. Ngiyasaba nje ngoba phela angisa-understand ukuthi kuhambe kugcinephi uma kuyindaba zabantu. Aningicebiseni. Kwaba yilokho ukuthi-ke kulo mshado abayi ngoba vele uMseleku usegcine eshilo ukuthi nangu umamkhulu, uma isebekile umamkhulu ukuthi akiwa lapho, akiwa. Bahlalile-ke lana-ke abazikhiphele khona, kwaphinde futhi kwaba namanye ama-activities abawenzayo. Emva kokuthi umamkhulu-ke eshaya phansi zonyawo ukuthi akayi lapho kulowo mshado, noma ngabe ubaba uMseleku becabanga ukuthi yena uzohamba, akahambi nje full stop. Noma yeni uthi unengane encane vele ngeke aze akwazi ukuya emshadweni. So ugcina umamkhulu-ke esukuma, ngesikhathi esukuma kwalana-ke bekhuluma indaba yokuthi bazokwenzela umamkhulu i-surprise party, bembonga ukuthi sebehleli isikhathi eside, wabamukela konke lokho. Uthi ubaba uMseleku-ke ukwenza umsebenzi noma ukunyakaza
kaMseleku beqale kubantu abadala kuqala, ngoba umamkhulu akekho ngaphezu kwabantu abadala. So fanele abantu abadala bazi ukuthi kuphithizela kunani, noma ngabe-ke into ejabulisayo, kodwa bazoqala benze lowo mcimbi lowo wokutshela abantu abadala, ukubika umcimbi wokundlalela le surprise party. Uthi uma Khumalo ubaba uMseleku akakholelwa kwinto yamaphathi kakhulu. Into ayenzayo eyokubonga kubantu abadala, leyo mcimbi leyo ihambisana nabantu abadala, le yamaphathi uyayibona ngathi imosha imali. So iphele kanjalo. Kuba nombuzo wokuthi-ke kanti ubaba kuyolalaphi, kwala kuvelwa khona ukuthi ngisho ngathiwa bahambe u-10 days makukhona umamkhulu, ubaba uyafike babingelela nje, how are you, ehambe-ke yolala nomamkhulu kwamamkhulu. Akazi angithi nakhumbula ekuqaleni ukuthi bathe uma behambile inkinga uMseleku, yingakho kuba right uma behambe bodwa uMseleku engekho, ngoba phela hayibo, kungabe u-10 days kube u-5 days uhusband khona la, kodwa umgcine ngokuthi ukhona khona la. Hayi, ngisho ukuthi umoya omubi ubungenawo, ngaze ube nawo umoya omubi. Yayibona nje leyo ndaba leyo ukuthi uhusband ukhona khona la u-10 days, kodwa uzosho ukuthi uhusband ukhona la. Noma ifoni ingaringa ebusuku ngayiphendule nje, uxoxela lo muntu ofuna ukuxoxela kuze kusekuseni, ngoba uhusband ukhona khona la, kodwa akekho eromini, ukhona nje kuyindawo. Hhayi, sesiyabona ukuthi kahle kahle mabethi kumnandi mayengekho, ingoba phela manje sekukhona nomamkhulu. Kumnandi mayengekho noma kumnandi mayengekho umamkhulu, ngoba makukhona umamkhulu shuthi balokhu bekhunjuzwe njalo nje ukuthi umamkhulu yena washada noMseleku engakashadi. Uze uthi ubaba uMseleku angeke indoda yakhe ihambe iye komunye unkosikazi, sekuyakhe kanti akusiwo uhusband wabo bonke. Hayi, nami ngisho into eshiwo lapha-ke ngisho sayivala-ke le episode, siyaqhubeka. Ngifuna ukuthi season 1 siwuqede, ngoba bayeza no-season 7 ukuze mase kuvele ezinye izinto beyijika, mase nginitshela ukuthi hayibo sebeyijikile le nkulumo, ningasho ukuthi hawu ukhuluma iphutha. Sengibukile ku-season 1, kuqedile manje, ngenzela lokho ngoba i-episode ne-episode mangabe uyanaka i-season ne-season, abakusho ku-season 1 nabakusho ku-season 2 hhayi sekujikile, abakusho ku-season 3 sekujikile. Manje ngathi nje, kodwa ngiyabona ukuthi bakwenzelani lokho, asikushiye-ke lokho ukuthi bakwenzelani. Siqhubeke sikhulume ngothando nesithembu. Ngiyabonga kakhulu i-support, ngiyabonga, angiqedi. Bye.